igolide noma yisiliva. Into abantu bayisitsha esihloniphekile ukuba isitsha esinosizo. Into abantu bayisitsha esingahloniphekile ukuba isitsha esingenalo usizo. Cela ukuze umakhelwane uyisona sipho wena. Kuze inhlobo ngapesene. Umuzi uthi inhlobo ngapesene, inhlobo lesitsha. Now listen, I'm almost done. Verse 21 bese here. Ngalokho uma umuntu ezihlanza nayo ngiyabona manje. Verse 21 phezulu. Uma umuntu ezihlanza, toneze lesizisi. Uyakuba isitsha esihloniphekile. Okusho ukuthi awubi isitsha esihloniphekile ngoba nakho kwesegolide. Ngicela ukukhuluma lento ngoba emabandleni including nala isonto khona. Ukubeka sengathi mawenze into ethile uhloniphekile, mawungenze into ethile awuhloniphekile. Kanti ukuhlonipheka nokungahlonipheki it's being useful and not being useful. Ngiyafuna ukubuza umusizo noma awusizo yini? Ukuhlonipheka uwena kwakho ukuthi ube useful. Lithi Bible uma umuntu efuna isitsha esihloniphekile uyahlanza yena. Uzobona ukuthi uyihlanza yena. Uyazihlanza yena. Akekho umuntu ongaphakela isitshelo esingcolile. Uma uzophaka ukudla isitsha usenze njani? Noma usulambeka ungayenzi lokho especially mawuzala ungaphakela isitshelo esingcolile. Kodwa ukwenza gcina manje uthi umfundisi uthi azidele isitshelo esingcolile. Uma uzodla isitsha usenze njani? Lithi Bible